Ah, ngiyabingelela kakhulu la ngicela ukuthi ngikhulume ngenye nje topic yokuthi uma sihamba noNkulunkulu ezinye izinto simele ukuyimukela zinjengalokhu zinjalo. Kunesikhathi la masifunda incwadi kaRuth uchapter 1 uchapter 1 wakhona yayithanda laphana kulokhuzana ku-11 amantombazana amabili lawa ayekade enomamezala umamezala uNaomi ngoba uthi lapha uverse 11 wayesethi uNaomi, buyani madodakazi ami nohambelane nami na, ngisena madodana ezibilini zami ukuba abe ngabayeni benu. So le ncwadi la ikhuluma ngokuthi uNaomi kwakuwumamezala walamantombazana amabili okunguRuth I think uRuth no-Orpah, yes, uRuth no-Orpah. So uRuth no-Orpah ibona bobabili ababekade behlala ekhaya lalo mama ekuthiwa uNaomi. iBhayibheli ke lithi ngesikhathi amadodana kalo mama esedlulile emhlabeni kwafika ukuba kube khona imibuzo kumamezala ukuthi madodakazi ami nizohlalelani ngoba nisebancane, hambani niyosifunela abayeni ngoba izingane zami ayisekho. So ke lithi izwi likaNkulunkulu oyedwa kubona wakhetha ilokhuzana isinqumo sokuthi uzohamba nomamezala, ngoba khona la elokhuza khona ekuveza khona ukuthi akanakumyeka umamezala wakhe uRuth lowo, ethi akunako ukuyeka ngoba uma ngithi ngiyahamba ngiyothi ngihambelani ngoba ngifuna ukuhlala nawe mina. Uverse 16 lowo, uverse 16 uthi kepha uRuth wathi ungangincengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli, ngokuba lapho uya khona ngiyakuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami, abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Ngamanye amazwi la lo mama noma lo makoti wayenza isinqumo secovenant noma wayenza isivumelwano nomamezala wakhe ukuthi uma ngathi indodana ihambile kodwa ngizohamba naye lo mama lo. Ngamanye amazwi into engifuna ukuyiveza la into eyenzekayo le empilweni yanoma yimuphi umuntu, uma umuntu ebenesambulo nomuntu ahamba naye ukuthi lo muntu akuyena umuntu ojwayelekile, akakwazi ukumdedela athi ngizohamba kuyena ngoba usuke eqonda ukuthi uyibonile into ekaNkulunkulu eyigcinwa kuyena. Uyabona ukuthi njengamanje akasasho ukuthi ingoba ngiganile nje, kodwa usebona okungaphekwa lokho. Iningi lento iyenzeka ukuthi uNkulunkulu alethe empilweni yakho abantu abasezingeni eliphakeme ungakwazi ukubona ngoba spiritual eyes wakho awusebenze vele. So ngesinye isikhathi lento iyenzeka even emabandleni. uNkulunkulu ethi elethe inceku yakhe, uthola ukuthi iphuma emazweni la iphuma khona, uthola ukuthi yilanga le breakthrough yakho ekufanele ukwazi ukuhlangana nayo, into zakho zikwazi ukuthi zilunge. Uthola ukuthi wena awuyi lapho ngoba spiritual eyes wakho awusebenzi. Isambulo lento eyambuleka kuRuth ulokhuzana u-Orpah ubonakala la
engenakho ukuyibekezelela lento ukuthi njengoba umnyeni wami kade nginaye mayisengasekho ngizohlala kanjani nalesi salukwazi. Kodwa uRuth kwaba nesambulo ngoba uOpa uzobona la uthola khona ukhona lento isiyenzeka yokuthi uyakhala yes kodwa enhlizweni yakhe unakho ukuthi no ngizohamba. Uverse 14 uthi badazuluka baphinda bakhala uOpa wamanga uninazala kepha uRuth wanamathela kuye. Yabona isambulo leso ukuthi wathi lo noma bekhala bobabili kodwa wathi uOpa mina nginako uOpa singiyahamba mina njengoba esho umamezala lithi hambani nisebancane abantu abami futhi vela ninabantwana hambani noyifundela amadoda kwenye indawo. So wathi lo no mina ngihambi uRuth wathi uOpa ngiyahamba mina wahamba. So iyaqhubeka lapha lencwadi uverse 18 uthi esebonile ukuthi kusho ukuthi Naomi esebonile ukuthi uzimisele ukuhamba naye wayeka ukukhuluma kuye. Base behamba bobabili baze bafika eBethlehem. Kwathi sefikile eBethlehem wonke umuzi wanyakaziswa bathi lo unguNaomi na. Wathi kubo ningangibizi ngokuthi uNaomi ngibizeni ngokuthi uMara ngokuba uSomandla ungiphathe ngomunyu omkhulu. Ngahamba ngigcwele uJehova ungibisile ngize. Ningibizelani ngokuthi uNaomi lokhu uJehova efakazile ngami uSomandla engenzele okubi. Wabuya ke uNaomi kanye noRuth wakwaMowabi umalokazana wakhe owabuya ezweni lakwaMowabi bafika eBethlehem ekuqaleni kokuvuswa kwebhali. Yabona so ke lento ithini ithi kukhona izivumelwano ekufanele wazi ukuthi usenza nobani. Khona izivumelwano ekufanele wazi ukuthi usenza nobani usenza nobani empilweni yakho. Yabona lo mamezala ngenxa yokuthi naye wayengene kwi level yokuthi impilo yakhe yayiphunwa ihlungwa khona ngoba waphundlwa ingane zakhe waphundlwa ngisho ingcebo yakhe kodwa waqinisela ekuthenini ezweni lami ngizobuyela noma kunjalo wahamba wayezweni lakho. Uzathi ke ngicela ukuthi nilishintshe igama lami ningabe nisangibiza ngoNaomi ngoba ngahamba ngiphethe izinto kodwa namhlanje ngibuya ngaphethe lutho. Phezulu kunjalo uRuth uthi mina ukuthi yonke leyo nto yenzekile kuwe anginayo inkinga ngizohamba nawe. Kulezi insuku sandelwe uhlobo labantu olubheka abantu abanama pocket agcwele imali akagqoka kahle. Uma engagqoki kahle kuthiwa kanayo uNkulunkulu lo muntu. Kodwa siyabonga ukuthi uRuth wakwazi ukubona lo mama ukuthi noma ngathi uphuciwe izinto akade enazo kodwa unayo uNkulunkulu. Ngoba kunabantu bakaNkulunkulu abaphundlwayo phambi kwethu thina size sisho izinto njengoJobe njengoba wayiphundlwa naye uzushinto uthi engathi khona into oyonile kanti akunjalo. Khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza. Khona into afuna ukuyenza uNkulunkulu. Njalo uNkulunkulu mayizofuna ukwenza izinto uqala akwenze wena ube inhlekisa kubantu. Baze bahleka abantu baze basendelana ngisho izitethazi ezihlekayo kuthiwa nizwile yini kanti uNkulunkulu ufuna ukuziveza. Ufuna ukuyiveza. Ngiyakhumbula ukuthi uJobe lithi iBhayibheli kwaze kwasha abangani bakhe bathi Jobe yisho ukuthi wenzeni uNkulunkulu bengeka kushaye kanje. Kanti uNkulunkulu mayefuna uku-upgrade standard nelevel yomuntu uqale ngathi umfaka odakeni angcole beze bethi abantu hayi no ayisekho ihope ngeke savuka kanti uNkulunkulu ila esezomvusa khona futhi. Ngiyayithanda kakhulu lencwadi ngoba ithi ukuthi ngikhulume ngecovenant yethu noNkulunkulu ukuthi singamiyeki uNkulunkulu ngisho ngathi wakwenzekeni.
ngoba asiyi kuyena ngoba izinto zimtoti noma zizinhle noma zimnandi, kodwa siya kuyena whether kukhona noma kukho. Ngoba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi umuntu uhambe a long journey, kusengathi uhambe ehlane. Lithi iBhayibheli kwakwenzeka kanjalo nakwenye inceku, igama lawo uIsaac. Lithi yahamba isikhathi eside noNkulunkulu, ihamba imba imithombo ekade ishiwo ubaba wayo uAbraham. Lithi iBhayibheli wayethe yimba imithombo bafike bayivale. Oh yes Jesus. AmaFilistine afika ayivale leyo mthombo, adlula ephambili, afika avula omunye umthombo. My God, my God, engathi ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu enamandla unemithombo eminingi, akanawo umthombo wodwa ngoba unguNkulunkulu onamandla. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uIsaac umthombo bewuvalile, ewuvalile umthombo, wadlula womba kwenye indawo, baze basho bethi le ndoda le inesibusiso ngoba umthombo wayo awufani neminye imithombo. Uma itshala insimi yona iyagcwaliswa isibusiso, kuze kuthi amadoda amanye isinesikhathi ihambile kuwo athi amadoda hayi mulandeni abuye azohlala nathi, ngoba ngesikhathi sinaye sabona izwe lethu lalibusisekile. Njengamanje akabuye, sisho ukuthi asinanxa naye, akabuye ahlale phakathi kwethu. Izinto ezinjalo lezi esikhuluma ngazo, ukuthi uNkulunkulu wethu enamandla, enokubele, enenkazimulo, uyazenza izinto. UnguThixo wenza izinto. Lithi iBhayibheli bamfunela indawo wayesehlala phakathi kwabo ngoba unguNkulunkulu ongcwele. Banenhlanhla abantu abakwazi ukubona, abantu abagitshelwe uNkulunkulu. Banenhlanhla, unenhlanhla uRuth, sinenhlanhla lesizwe esakwazi ukubona ukuthi lo umuntu kaNkulunkulu. Ngoba umuntu kaNkulunkulu ukhula phambi kwakho umbhekile, umbuka, akhule phambi kwakho ngenxa ukuthi umdala kunaye, ngeke umbone ngoba wena ubheka ukuthi wena kufanele ngabe uhamba noNkulunkulu. Into ekaThixo aziyi ngama-age, aziyi ngama-standard okufunda kwethu, kodwa ziya ngokuthi uNkulunkulu ukhethe bani. Uthi uNkulunkulu mayitshela uSamuel, uthi ngimfumene umfana wami, ngimfumene umuntu wenhliziyo yami, ekhuluma ngoDavid. Uthi ngimfumene umuntu wenhliziyo yami. Babekhona abafowabo kuyizingqwayingqwayi ezikhona ekhaya, kodwa bathi ngimfumene umfana owenhliziyo yami. Lekuyila mazwi bengithi angidlule kuwona, sivala ngegiye eliphezulu njengoba sivala unyaka, ukuthi engathi singaba nesambulo ey'ntweni esizenzayo. uNkulunkulu asilekelele yonke into esiyilwayo sikhona ukuphumela ngale. Musa weNkosi yethu uJesu, uthando, hlangana nobudlelwano kaNkulunkulu angathi ungaphumela phakathi kwethu sonke, senzele uthando nokuthula kuze kube phakade. Amen.